ngane yami. Uqhuba kanjani kodwa esikoleni yasiphela ngiyabona phela lapha ku television ukuthi hayibo nasi sitele ko. Wema kuhamba kahle esikoleni. Yikona ke nje phela ukuthi indaba yedeleke mina ngingini. Ngayele esikoleni nje ukuyofunda kuphela kukho kunye. Hawu Wema ngiyazwa kuthuba bakonke kasekho. Ngabe kuyiqiniso lelo? Cabanga ngane yami. Uyabona mina nobaba wakho. Sawukusa esikoleni ukuthi uyofunda sisi. Awungisize ke nje ungiphumele, yazi ungiphumele. Iyeke indaba zabantu abagulayo nabafayo la emakhaya. Hawu ma. Baba. Yaba yimbi kakhulu indaba yami wendodakazi. Ngoba nje bekuyena yedwa nokusebenzayo. Awu kodwa ngokonke inkosi yami. Baba, ngicela ukuyombona ntambama. Awuyike lapha. Yazi ngeke uzoyi. Hawu nkosikazi. Sibakhona. Sengizobulala bani ukuthi ngani ihambe yobona umngane wami. Awu ngiyabonga baba. Hayi. Hawu wahlala eminyango kwenze njani ngempela? Kade ngizama ukufanele uma ifoni yakhe ayingeni, ngena ku voicemail. Uhambe yini ngibona awazi. Kade ngihambile hambe kuseni. Hey inkinga ke leyo mayingena na ku voicemail. Inkinga ngempela. Inkinga ngempela phela mawukuthi kade ngihambile nocingo lakhe futhi angena manje. Hayi baba Fezo. Bahlala eminyango kwenze njani? Mina ngifonela ingane ngaphela niyazi ukuthi ispelling naso mina la ekhaya. Ngesingazi ke. Ngemini le. Awu wena usuyazula futhi. Hey ngoba abantu bayashintsha futhi. Lutho akona ukuzula mfethu. Ukuthi nje la ekhaya singaba indoda, singaba ubaba. Ngiphume etohweni njengamanje ungibona. Hawu konke mfethu ngezwe yazi indaba kababa wakho. Ngiyaxolisa. Kodwa ke ungalahli ithema uNkulunkulu unecebo ngawe. Usazolunga nje yonke into efisa isazokwenzeka khululeka. Hayi mfethu, ayangithokozisa amazwi wakho. Abandile abantu abasenalawo mazwi lawo esimeni samanje. Ngiyathokoza kodwa phela wena umngane wami omdala. Awuyazi nje nawe sisuka kude laphi nawe. Hayi ngiyabonga mfethu. Hey mfethu, nginginishiye no Amanda ngale. Ngisayobheka lensizwa le ngala. Sebusika program elibase kakhulu futhi listrong wena namanje sidathola ulwandle bese athoshawa ulwandle nje bacela nini kulwandle le lockdown hayi futhi nje bevale lockdown mina ngikhaya isiphuzo sibandayo nje mina baba aziyakhuluma awuhlanganise phela hey imali zakhala ndoda ubalo nokhaya bafu khona umlindile hayi lutho bafu kodwa kungenza ukuthi mhlawumbe lo mjida wakho usabela hayi ngenzeka ukuthi uyena bafu ngena
madoda. Hey, ngihamba kahle. Right, ngivalela nje madoda. Sabs. Hamba kahle wathi. Ayisakwazi. Nazo. Hayi ngikhona madoda, ngikhona. Ngikho. Nidla amavoice lana valelana. Sabs abethu lutho bethu since kune-COVID bethu umuntu uhlala la endlini bethu akuphonyana ngaphandle umuntu uboshiwe bethu. Hayi ngiyanizwa madoda. Konke wagcina isabe ngempela lengane yadla mina. Hayi bafu. Ubani wathi ngiyisabile lengane? Sabele. Usakhuluma nomcebo namanje. Unomcebo bafu. Angimsabanga ukuthi nje sasuke saqhelelana nje naye. Awusho na Sabele. Kwabulokhu ugadalene konke nje nomcebo. Wena uzazuvuke nini? Hey, uthini lo? Hey, akabe ngiyamkiyela kuyimanje. Ngithanda ukuvuka ingane la ezansi mina ngiyanitshela. Inkonzo zami. Ake sitheni ishuye ezitolo la sithi kobamba izulu ubheka. Oye, uyaskipha Nkosi. Sheva dodena sa. Sithemba ukuthi uzothola lesikolwane lesikhala ngokomba. Hayi asambeni madoda. Vale. Kodwa mntana umuntu ngenzani? Uthando lakho kuba magagasi mntana umuntu. Ingabe kulezo ntabo kuzona unobani kudelo wazi. Bafu, usungaze uyihilele. Kwenze njani? Wakhuluma wedwa. Kahle ke wena. Uqale ungene endlini ongangqonqozi manje. Kahle wena bo, sengiqaleni mina ukungqonqoza mangena la endlini yakho. I'm sure lento express ayingentombazane ngoba incwadini zakho uhamba kahle. Amanda, ngicela ungiphumele endlini, ngicela ungiphumele mfethu uyangiphazamisa. Ungene uqala unganokhanga endlini ngicela ungiphumele. Sekulungile ukudla kwakho. Yabo lo nyaka bethu kuthule kamnandi. Ayisekho le drama yakho nokonke. Moye bafu. Kahle ukhuluma ngani? Bafasha indaba yakho nomcebo. Yazi selogwaye eThekwini akaze aphinda abuye nje. Oh, sho le yanto le. Ya. Kona okusempeleni ngeke ngambona namhlanje. Bengathi uyena. Kodwa ke shoshobe kuyena umcebo lona. Ya, ukusho ukuthi kuzomela ke ngombona. Buphupha. Lo muntu akekho la endaweni. Abakubula endaweni ngabe sengimbonile ngiyakutshela ngifuna uma. Hey bafu. Lento okhuluma ngayo uyadlama. Either uyehla noma siyahamba. Ufuna ukuyesiqinisekiso lokuthi umuntu bengibona yena ngempela. Ngiyakuyena. Sanibonani makhosazana. Sacela ukupha nelift. Eliyashisa nelanga. Cha futhi right. Awusibuyela phi? Hayi wena yini inkinga yakho labantu bembona? Ngiyazi nginenkinga. Inkinga yami nomcebo. Angazi ukuthi fanele ngenze njani. Ngiyamthanda kodwa manje angazi ngizomqala kanjani ukumtshela lokho because sesizwana isikhathi eside naye. Yini advice onganginikeza yona njengomuntu esifazane? Advice engakunikeza yona ukuthi uhambe umtshela ukuthi uyamthanda.
Kanjani kodwa? Phela sesizwale nayo isikhathi eside lo muntu sisafunde from high school namanje. Wena usaba intombi umdala kangaka yini inkinga yakho? Uyazi bengithi uzomnikeza iso eli right. Cha phela iso li right ukuthi umtshele. Hayi akusenani mntasa. Sekumele ngimtshele. Hayi siyobona ngawo usungilethe emagcekeni asekhaya. Awusho mfethu. Ngempela. Kwenzakalani phakathi kwakho noThabani? Ngoba yazi njalo. Lasike sakhona ndawonye nje uyaqhamuka ubanga inkinga. Ukube ngiyazi ngabe ngiyakutshela. Mina ngiyazi ngempela indaba yalomfana ukuthi yini inkinga yakho ufunani kumina. Kodwa noma kunjalo phela. Kodwa kushuthi ikhona into emdlayo. Yena njalo mayibona wena ikhona lento ekhona. Azi mina yangihlangene nokuthi ucabangani mina ngami. Mina ke nje futhi bethi angimfuni umuntu oleke echoma ngento zakubo. Angizwa nje nalokho. Hayi. Kuzwakala kodwa ntwana. Hayi suka lo loke echoma ukuthi unemoto, unani imoto nje kuphela futhi yakubo. Hayi suka ngingendaba yakhe mina. Hayi ngisho lutho. Yazi ngani bengihambela nje kodwa yazi ngicilonge namathini. Ngiyabonga friend. Hayi asihambeni. Konke senibonana singahlala kamnandi bona ekhaya. Weyonela. Uphuma phi ngalesikhathi? Mina ngizobuya emsebenzini, ngipheke, ngiwash, ngenze yonke into. Ubuntombazana usukhulile umngaka. Mina ngizokuphekela wena kuze kube nini? Ngixolisa ma. Ngixolisa ngingiphinde. Ngingiphinde ngempela. Umfana noma uyintombazana. Awashi izitsha. Awupheki. Awenzi lutho nje la ekhaya. Into yenze nje ukuhamba uzula. Funa ngize ngikwenze njani? Ngoba phela mina ngikhathele ngibuye emsebenzini ngizamela nina la ekhaya ukuthi niphile. Ngenze njani ngiye kumsebenzi manje ngisebenze la ekhaya ngiwasha izitsha ngenze yonke into. Wena untante yonke le ndawo oyintantayo. Ngiyaxolisa ma. Wena hamba uyowasha izitsha. Ungalokhu uchiphiza la. Wena konke kuzofanele ubuyele esikoleni manje. Hey ma. Ngikwazi ukuthi ngibuyele esikoleni njengamanje ngoba nawe awukawuthola umsebenzi okahle. Uzokwazi ukusenza siphile la ekhaya. Kodwa uqinisile ukonke ma. Kodwa ke mama ukuthi unesiqiniseko salento oyishoyo. Mina kuzomela ngikhulume nenduna emsebenzini ngizwe ukuthi ayinaso yini isikhala engakufaka kusona. Ungakwenza ngempela kodwa lokho mfana wami. Hawu ngempela manje ngakwenza lokho kuubala lokho. Khuluma nenduna. Hayi indaba nomcebo yazi nje. Kade sazwana sukela esikoleni. Akusakhona ukuzwana lokhu bhutwana. Phela lo muntu uyakuthanda. Noma kunjalo phela indaba zabantu abadala lezo. Wazini wena ngothanda? Umthatha ke njalo bhuti bamaPolithekwini. Usale la unayo ikhanda. Hayibo, sikhuluma ngonomcebo la. Nomcebo akasena lo muntu akayena uthathekile. Uzobona ngisahamba.
ekhaya? Awu yebo mfana wami njani? Ithola manjani? Siyaphila. Bayaphila ekhaya? Hayi bayaphila ma. Angisamazi noma khasambona nje sonto nikulezi insuku. Hey. Hayi khona ukhona naye. Oh, nangu baba. Hayi kamlami ukuthi abantu alapha phesheya kanjani. Benzobona lo siswa la ekhaya. Unoma nje nomcebo uzombona ngani mfana wami? Hayi sifunda naye. So khona bengifuna ngibonise khona apha esikoleni. Oh. Manje mawufunda naye kusesikoleni la? Cha baba. Wena mfana uhloniphi. Okokuqala ungena la ekhaya ungena ugqoka isigqoko. Lokuthiya nazi lutho. Ihlonipho kwaNdlovu ayikho. Kodwa le uzofuna ingane yami la. Ungena futhi uphethe igqoko. Kodwa baba, sikhona isidingo sokuthi ukhulume kanje enganeni. Cha mfana wami, ucebo akekho samthumile edolobheni. Hayi ngiyabonga mani sa. Kulungile mfana wami. Yebo. Baba, ibingekho ngempela lesidingo salento oyenzayo. Ingoba nkosikazi awazi. Laba hlale behla benyuka la. Bedlulela nalezi imoto zabo banika zona. Vele lapha kwaNdlovu ingane bayazona bayinikeza imoto zisencane. Hayi ngiyabuza yini. Angifuni. Kodwa awonanga mntwana. Hayi, angingeni lentweni. Angingeni ngifuna ungene nje lentweni. Lungile baba ngeke ngisasho lutho. Angingeni. Osikazi. Uyabona kodwa lento yenze enganeni ukuthi ayilunganga neze. Hayi. Ubaba ngazi ukhuluma ngani. Uqale ngokukhethela ingane izifundo okumele izenze. Manje usukhethela ingane ukuthi imele izwane nobani. Sibalikhulu. Le ngane yona yodwa esinayo. Phela kwayo. And angazi ukuthi yini engingayenza ukuze ihlezi ijabule. One fanele ngifake endleleni. Njengomama kumele uyibonise indlela oyiyona yona. Baba, la ekhaya siwumndeni ohlonipheke ngesimanga. Nasesontweni siyaziwa. Lo mfana lo akancubuye ilobola ngani nje ingane yethu uma sekuthiwa uyayithatha. Baba mina ngibona nje ngathi wena le ngane nje uyivuna kakhulu. Uyayona nje. Sithando sami. Uyakhumbula ukuthi size sibe lapha esikhona siphuma phi? Mina into engiyaziyo amabhizinisi kuphela. Ingakho ke sibalikhulu lengane engafuni ukuthi ifane nathi. Ngeke thina sifike singafundi. Nengane zethu zingafundi. Mina ngifuna nje ngathi ngingathola nje umfana osezingeni eliphezulu ofundile njengayo. Njoba sikhokha nje isesikoleni ayithola umfana futhi osesikoleni nazo baba zoba ama level afanayo. Osikazi. Sengathi sushintshi. Sewushintshile nkosikazi. Kanjani? Angikwazi ngisho. Nkosikazi angifuni lento. Angifuni. Selokhu nje unemali ekhaya ushintshile. Mina ngiyazi nale mali okhuluma ngayo nje TV lapha. Ushintshile nkosikazi. Mina ngiyakwazi. Isikhathi siqala ukuthanda ngiyakwazi. Bona ngoba umoya wakho usuyanyuka ake ngibe ngiyophela. Lungile nkosikazi kodwa mina ngiyakwazi nkosikazi. Ngangithe kuyothi nalapho sewubona Mina sometimes ngazi ukuthi ubebe njani. Ngazi indaba nje lento ethethele phezulu kanjena. Ubuya suke nje Nkosi yami kodwa ngimsold. Fawona ma. Hello baby. Happy. Ha, wetabo. Yena. Yasikhona umfana wafika la emini ezobheka. Fana. Niyibo kahle sumazenze ngothi awazwela. Umfana lo walapha kaNdlovu othe ngifunda naye. Hayi ngiyathemba ukuthi ubaba umshayo ngikhipha phandle kwesango ke lo mfana. Athi uyishalane ke nje ingane efunda nomntanami. Hayi boma. Usho lo mfana uhamba ngemoto. Afundi mina naye lo mfana kade aqeda isikole. Into ayenza nje uhleze ehamba ngemoto kuphela. Hayi bo ngane nami kahle bo. Lo mfana kaNdlovu ulunge kabi nje ukuthi engaba umakhwena wakwami. Hayi boma usho muphi umfana? Lo hamba ngemoto angithandani mina naye lo yamfana. Lo yamfana nje futhi asifundi naye. Into ayenzayo nje uhleze ehamba ngale yamoto yakubo kuphela. Hayi bo Cebo. Ungalinge nje nganami uthi uzuba namahloni ngomuntu wakho. Hayibo, sekumuntu wami manje ma, ngokukhuluma ngaye nje sekumuntu wami.
Hayibo mina ngiluso nje naloya mfana. Kulungile Cebo. Kodwa ubheke kahle le ngishoyo ngoba cha yena bandla ayikho. Hayi ngiyakuzwa ma. Yini manje? Awukahle mfethu wena nje. Udluthu nje Nani? Awusho ngani pho? Hawu. Umuhle kodwa nawe. Ungidlula bani yena? Awu, ngila yonke into mdala esigodini. Hayi suka wena, uyazi wena uzongiqhathela lamantombazana kulesigodi njalo. Hayi kahle. Nkosazana. Wahamba wedwa nje intombi sikhona mntana omuntu. So befuthu. Awubona ukuthi ngihamba nomuntu? Awuhambe uyitshela wena ungazi ukuthi uhamba nomuntu. Fethu ingoba vele. Hayibo fethu nginazo nomuntu. Wena abavu yangifihlele ukuthi le ngane le isibamba lo masakwa lapha kwaNcube. Wakithi angifaki lezi zinto zenu. Yabo mina engikwaziyo mfethu ukuthi ukonke kuyasebenzisana lengane umsebenzi wesikole. Kanjani ngoba abantu ngihlala nabo la ezansi mfethu bephekezelana behambe befunzana la endleleni. Wakithi ngabe nginamanga mfethu mangathi ngiyazi. Hayi, ongile bafo. Le game ke ngizokukhombisa ukuthi idlalwa kanjani, yabo. Engingakusho nje mfethu ukuthi le ngane iyi-target wonke umuntu la around. Awusho konke mfethu. Ayikho indlela ongenza ngayo ukuthi ufunde ukusebenza. Ubona izethembiso. Ya noma ube kwakhuluma ngaleyo nto. Uthe angibuyele esikoleni ngizokwazi ukuthola umsebenzi. Kodwa manje anginaso isiqiniseko somina sokuthi uzokwazi because akakaze asebenze masolo kwaba khona. Ngoba Mnikelo mhlazane wenda uyayazi into ayiphendulile mina njengengane zakho. Wakhulumisa kwakhe manje nawe. Phela uyena osho leyo nto leyo. Futhi wena umfaka umqondo. We konke ungangisukeli mina uma wakho. Sina nje bese ikhulumela ngempilo sedolobheni. Hayibo, ngiyadlala wena bo. Hawu, nawe asalusuba serious kangaka. Uqedele igazi. No, hayi okay ngiyakuzwa. Manje ucabanga ukuthi u-apply nini? Okay, ya ngiyakuzwa. Kodwa ngifuna uqale ngenze isiqiniseko sokuthi uma uyawuthola umsebenzi ukuze ngiqale phansi ke bese ngiya-apply. Oh hayi-ke lapho ngiqinisile. Awusho-ke? Usukwalibona uhlanya lakho njengoba ufikile nje? Mina nohlanya. Hawu, khuluma ngoThabani nje. UThabani sekuhlanyelwa manje. Hayi kahle wena. Hawu, yonke into ithatha serious wena. Noma ngiyidlalela. Nithi lala lulasa uyashiyeka noselobolile. Mama. Sathi ukuphuma kancane salule inyawo ngiyabuya. Hayi, anginankinga sebakhulu. Okay mama, hayi siyabonga sazonibona. Sanibona wa? Ngihlola yani. Uvela? Manje bengisitolo beni. Ubanja mali mawa nothi uvela. Kunini uhambile la ekhaya? Amanga. Ucebo lana uyisithunzela sakho. Bana sebenzele wena. Yikho ngakho ubambala. Soshobile, soyintombi. Yabona nina? Le mfundo yena ngathi yanisanganisa. Mhlawumbe umuntu uzomela abuye ezohlala lapha ekhaya. Yingakho ke nathi kwakuthiwa umuntu angaqedi isikole ngoba isikole lisanona. Ushiye usokhiwa shini lapha ya. Iyo kwamanini. Ushiye usokhiwa shini lapha ya. Efana ngabe siyomile, yisonto kusasa nje uyaya esontweni.
Cha manje kumele ngenze i-assignment. Lesikhathi uzula la. Le assignment ngaba iphelile. Awusukela le duze kwami. Msukela ngingaze ngishintshe umqondo. Hayi xoxe usuka le duze kwami. Habe umhlala kade ngifuna ukuzacela wani wona lo. Usameni. Ngithe Open to us, swine! Madala kusangisaphawulana. Hey Gatsheni, hamba kahle. Hamba kahle usaziwe. Hey ndoda phela hayi wena ongaziyo. Kule ndawo Uthi lento ye-COVID bethu yenza umuntu ayivala nendlela sahamba. Yabo. hayi ngizwa kahle. Ngizwa kuthiwa phela usule. Ngoba wawufunda le goal. Bethu angathi ubaba omncane ongiphethe kwisikole bethu angina choice wakuphoqa ukuthi fayi ngaphi seshilo kwami. Ngizwa kahle Nkunzi, ngizwa kahle. Yena nami ngifuna ukwenza yona lento yakho kodwa phela ngifuna ukwenza la eThekwini, ngifuna ukuthi ngibe ngisebenza ngibe ngifunda yabo. Ngifuna ukwenza yona lento. Hayi. Good luck baba. Hayi Nkunzi, ngizokubona Saphuthuma. Akustress baba. So. Yabona nje. Hayi kuzohlangana futhi namhlanje. Hayi enye inkungu ushiza ngalana sihlukanise yona kuqala. Mama ngicanga ngahlala kanjani basengiphethe nje kanje. Hayi ngiyongileza ngala. Angibazi labafana lapha. Angibonanga noyedwa la. Oh, ndoda. Ifoni yami. Ayikho ifoni. Ayithathile ifoni. Ayisekho ifoni la. Oh, ithi ngiphezele ndoda sihambe sekhaya. Hey, labafana babili. Hayi futhi obuse ungenile ekhaya futhi ngicabanga ukuthi hayi hambe kahle futhi ngiyabonga futhi hayi kubonga hayi man futhi hayi ngiyabonga baba. Mina wena angiyiboni lento oyenza la. Ungisize, ungifundisele le ngane ukuthi umntwana entombazana uziphatha kanjani. Waye kuhamba umgaqo lo ngoba kumanje nje kunalo ngwana khomusho ofikile akantandi nani. Ngiqoba lento edu yenza lawo assignment yakho lo yenza ngoba uzothi usobukhela ngesikhathi. Asimazi uzoyibona. Bakithi. Hey. Wena ungalokhuluma kakhulu bese sekucela. Hayi suka yikho lento yakho ngoba ufuna ukutshelwa wena. Phela uyakhohlwa ukuthi Yenza umsebenzi wakho esikole wena bese uhlukana namphansi. Ngena. Awu baba. Yeah. Sembulane ekhaya. Usuhambe wathi wabuya. Sengibuyile nkosikazi. Hey, cebo ndodakazi. Ningasahambi manje ebusuku. Into engiyibone lapha phandle oba ngifika nje ngizongena la ekhaya. Hawu baba uboneni? Ngibone bebamba lo mfana kwaMncube. Uba ngiqhamukanga nje ngabe kukhunye okunye. Hawu baba kodwa ngokonke akalimalanga nje Nkosi yami.
Hayi akalimalanga Mdakazi. Bamthathele nje ifoni nje kuphela. Uhlangana phini wena nokuthi limalele noma lemalanga? Wegcibo. Awungitshele kahle wena nalomfana lo wala baphesha kwenzakalani phakathi kwakho naye? Hayi boma akho lutho. Ucuphendula lami. Wema. Ma. Oh. Siyacela ungiphe imali ukuze ngikutshele indaba kasisi. Ngabe idiamond lasemnambithi lelo hamba usebenza manje. Hawu ma kanjalo nje. Uthi ngifonele lomcebo. Hello? Kunjani mfethu? Hayi lutho lokho lobi ngizwe ngikukhumbula nje yazi kunodaba engifisa silikhuluma ubuso nobuso singakwazi ukubonana kusasa. Okay. Awusho-ke Thomas. Manje isikole nokuyela nini nje ngoba uhlezi la ekhaya? Yini bafuthunyiwe wena? Kahle mina uyazi ukuthi angifuni ukuba udokotela. Yeah bro, wami ngiyakwazi lokho. Kodwa phela kumele esikoleni ubaba wakhethela ukuthi bodokotela kumina. Ingakho engingafuni ke esikoleni ngoba wangikhethela. No, bafa phela khuluma naye umtshele. Hayi utshele mina. Uyamazi yena ukuthi ubaba ukhandela umtshelo kwakhe. Ya, inkinga yakho bafa ukuthi wenza izinto wedwa. Awufuni ukuhlala phansi uwenze izinto nomndeni wakho. Wathi futhi kushiye. Kodwa bafo. Nawe uzosifana lo mndeni. Kambe ndodakazi seyiphelile insuku zakho zokuhlala lapha ekhaya. Usubuyele esikoleni. Hawu yebo baba sekunjalo. Seyiphelile impela insuku sekufanele ngibuyele esikoleni manje. Usuyashiya njalo. Hawu sisi indaba ungafundi online ngoba Stella saqhubeka. Hayi suka isho nje wena ukuthi nje vela usafuna ingane. Uzosala ube nesizungu lama ngasekho. Hayi uqinisile Cebo. Izosala ibe nesizungu ingane yakho. Khuleke wena ugcinozi wamama. Uzosala nami yes. Sho bosa yami. Sho ngiyathemba nengiphathele indaba ezimnandi. Futhi yazi umsebenzi ehlulekile ukwenza ngalendlela leyo uzositshela ngayo. Kuvele waqhamuka lo baba wentombi yena. Sabe sesibaleka bese siyenza lutho. Manje shosho akanibona ukuthi ke nyamalakani. Siyaxolisa boss. Kodwa ke boss yonke into ibihlelekile ayikho ngisho noyedwa usibonile. Wonke umsebenzi wami ngendlela. Asibonakalanga ngisho nakancane. Danke boss nyamalakani. Sinde mase. Awu bafu. Usunesikhathi ngakani mina la? Akusena isikhathi eside. Kodwa ngizile ukuthi konke bengafanele abe khona phakathi. Kodwa akuyona into ecabangayo bafu. Basuza sengathabazi wena. Umfana lo walapha yakanjofu. Hayi